Oh, Chinambo. Hello everyone who raised lakho luhamba kahle. Ukhuzani ke ujabule ufile njengoba ethi nje uBig Zulu ummemile ukuthi bazogubha usuku lakhe lokuzalwa njengoba ezobe ethi 40 ngomhla ka4 April. Uze waveza nokuthi ke uBig Zulu uzomhlabela inkomo ethi yena ezobe ibhekene naye yedwa ngqo. Shona khona ke somlalela ukuthi uthini kahle kahle ukhuzani. Uyalazi udaba mawukuthi awusubscribe-ile, make sure ukuthi uyasubscribe ukuze ungeke uzuphuthelwe amavidiyo afana nalawo esishone khona ngakulesi sikhathi sakho. Sasiyeza nge-28 lapha ne-Playhouse bafethu thengela amathikithi usibizile-ke uBig Zulu lapha eThekwini ngomhla ka-28 sobe sikhona. Bese ngomhla ka-4 insizwa iNkuzimalanga izobe igubha 40 years eBergville. Sobe sikhona ithi izobulele inkomo naye ayizazi ingaki inkomo ezobe iyibulele nqwaba ikobe kushayana ngayo inyama utheke kunenkomo nje ezobe iqondene nje nami ukuthi yona yimi engizoyisibindisayo. Uthe ngoba sengumnumzane ufuna ukunginikeza inkomo engizosibindisayo sonke ngoba umnumzane usho njalo ahlangana khona ke bafowethu. Okay everyone, imizile ukhuzani yamjabulisa ke kodwa nalento ukuthi uzobe ehlatshelwe inkomo yakhe ethi yena. Bengayitsheni ukuthi uBig Zulu kanti usemncane kangaka, bengiyitshela nje ukuthi mhlambe ula ku45 kuya ku50 kanti una 40 uzothi 40 should be sama-30s akhe. Ngingayitsheli. Comment down below ukuthi wena ubuyitshela ukuthi uBig Zulu uneminyaka emingaki kahle kahle ke. But anyways ke sivala la ivideo namhlanje sibeka ngqi. I really hope ukuthi uenjoyile ivideo namhlanje. If you enjoyile, make sure ukuthi smash the like button, uphinda usmash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.